Mfana uthunywe ini? Ngithunywe amaqanda, ngithunywe uma. Othi ngibo mfana uthi kuthume malini? Ungithume ngale uma. We kuthume imali encane kanje, zwane yami iyakhala. Ungakwazi ukuthenga nama-chebhisi la. Buka kanye yabo ngale ungathenga amaqanda othunywe ngayo. Le uthenga stock sweet, le yokukhera. Mase uthi lena noma ungapha iy'ntombi zakho. Hey ngaze ngabe ijabule kabi iy'ntombi zakho uma ngezwa kuthiwa uphethele imali. Ngempela, ngempela malume. We mshana ungangibizi ngomalume, letha la lowo mali. Awu nazo-ke mshana, awu usuphethe imali eningi. Ayikhuphi, hamba stop, shawutsha. Ngithi phumelela kanjani? Esamshaya lo mfana after school ebethu wenzani vele elabafana baselokishini abezwa nabo. Elabafana baselokishini bathatha amashansi hayi asithathi wonke. Vele mfana ngithi kunzima ukuphumelela webakho vele nathi sifike siyopha. Wenzani mase dubula lapha phezulu? Mina bengithi udubula uwandile. Ah naye esikhulu kanti udubula phezulu. Ekusempethe ayasihambele sobheka labantu ngoba la nobuhle basifuna phansi phezulu yabo. Ayasambe mfethu ngempela yabo la masingabe bengasithola ngashunqa uthuba. Mfethu, baba ngiyakutshela izolo bengithi usikhulu uyangidubula mfana. Ey, ey, ey baba, uvalo luthini lapho? Ngiyakutshela boy. Izolo, hayi. Ey ay mfethu. Oyo yo yazi nami bengithi izolo kushaya ikhanda. Oyo yo hayi mfana nami. Ayi bengithi uyafa. Izolo. Hayi. Ayi ayi mara ntwana adlule la mfethu. Ey boy, umzwile usikhulu ukuthi utheni? Uthi usikhulu ufuna impahla endi impahla nazi la boy, uyazibona lezi impahla. Manje boy bheka ke ne, wena check i-cost mina ngibe ngiphuthuma kara. Mfethu ubheka mase ubone engathi qhamuka umuntu la, uyayazi naye flatted. Yangibhaca boy, shushu. Yizo mntana. Mfethu vaya ke mina ngizo check i-cost. Sure boy. Impahla zami. Impahla zami. Sebengiphindile konobuhle siyazi. Kwaze kwanzima kuyizona. Selokhu kwangasho uma nobaba, impilo nje ngempela ayisafani. Umuntu manje useyahlupheka nabangani bami asebangijikela. Ngaze ngayizonda nobuhle stars ngokungidlwengula nokubulala abazali bami. Ayi, hayi kubuhlungu kuyizona. Azishayile sishayile bo eboy wo asivaye boy sekule ncosi le bathi ubani uzandile boy ey phela boy leya mntwana loya engezwa boy ngathi manje imali vele seyibuzwa la kuyena vele boy since vele sabulala abazali bathi ngathi imali vele iyamngenela boy eboy asiye. Eish. Ya mntwana yabona. Asambe vele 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 sifuna imali. Ene vele ngiyabona ukuthi eish ngathi leya girl leya eyiphethe zona azivaye. Bukephi sibuke ushaya inamba. Eish bese la kwesami yabo ngithi ha nanguzandile bafethu. Asivayeni bafethu. Asivayeni, asivayeni, asivayeni bani la. Ya vele. Yini manje lezi zinto ey'hlekayo? Eish, lo magogo, magogo ngenzeni? Ngixolele magogo, emini kanje magogo ngixolele magogo. Ngiyaxolisa magogo.